Saliwa uqale nini lapha na uthando lengoma mhlambe njoba sikubuza ukuthi hayi ubiza le yamagoso amanje ngazo sowaphozile manje uSaliwa kahle kahle igoso ngisesemahlabathini bengigida ngaphansi ka Dilika Mthengala umfowanduma omakhelwana nawo lube kushuthi ngokubuka wabona ukuthi uma ngivumisa sisodwa ngiyakwazi noma kuyaqondana wasethi mfana uma senginsizweni sengifuna ukubize wena insizwa ziyibone lento ngimncane nakhona ngakithi besigroupiwe ukuthi kunegenge encane kunegenge endala beku 2005 ingoma ekwasiqobela kumnandi khonini la engaqala khona ukuthi ngikwazi ukushayisa insizwe campini nasendleleni ngase umuzi wakithi kusuya empangeni kithi sengiqedile isikole ngoba ngeke ngasho ukuthi anginyulanga angifananga nogqizile ezaphuma kwa1 zizozama amatoho egoli mase ngifika empangeni ngafika endaweni yangakithi emgazini ingekho ingoma ngahlukumezeka kakhulu ukuthi ngisuke engomeni enkulu emahlabathini la bese ngiqala ngivela khona kuthiwa khona umfana osho kanje se umuzi wakithi ubaba useusa empangeni ayikho ingoma These ngifuna ukuthi makabe kuzi 24 kwaku 2008 ngifuna ukuyobuyela emahlabathini ngiyogida khona hayi kwathiwa ukunokuba uyokubuyela ogida emahlabathini ngoba wena akusekhona phela kini lapha nakho kini yakhana ingoma la lenhlanhla igagu engilamana nawo uNdoni ngoba mina ngisasele ngiqedile isikole siqedwe 2009 ngake ngaba nentshuwa yo6 nje lapha engangidrifta khona nje kungaphaseki ngaze ngaqeda ngo2009 ngafika ke uNdoni ngenhlanhla esebakhandile abafana ebafundisa ngoba yangekho ingoma ngafika ke mina sengiphasisa kwakuqala ngo2008 esiqhingini sakithi ukuthi kube nento ekuthiwa ingoma yakhula ke yaze yafika la nami ke ngakhula ke ngaze ngangena kuDadewethu uNdoni kade kwasedonsa ke icule lokho engifaka kusukela ialbum yokuqala yakhe ethi Sibondo Sayeko ngilokhu ngivela ke okuzekathi ngonyaka 2019 ngahamba wangisa eGMD studio wathi angiyokwenza ingoma eziwu2 ngazenza ingoma eziwu2 ezahamba akhula ethi asikhulumele indaba nayithi umakhula kancane wathi engineer Ndoni lo mfana wakini ngicela ukumrecorda ialbum yonke waqala lapho uSaliwa ukuba nealbum yonke ngangihambe ngiyokwenza ingoma eziwu2 eyokuqala ekhuluma ngawo amagoso weyinsizwa sikhulumele indaba sengaze kufa abantu ngenxa yengoma ngangikhuza isibhamu ngathi ngoba ke mhlawumbe ngengizwakala umhlaba wonke mangilokhu ngibiza ingoma ngase ngiyifaka estudio unjiniya wami wakuthanda lokho wasecela ukuthi ngenze album ephelele nenze ingoma eziwu10 mhlambe uSaliwa ungena mhlambe endimeni kaMaskandi mhlambe kwakuvele kusothandweni lakho ukuthi afisa ngelinye ilanga kuyibona usendimeni kaMaskandi noma mhlambe wabona indlela uDadewenu enza ngayo wabona ukuthi mhlambe la kuyaphileka akaze ngicabanga ukuthi ngingacula uMaskandi mina bengazi nje makuthiwa kunomvalelo kuneyintombi uSaliwa uzobe khona ngizovumisa nje sidlala ingoma ngaphandle kokubheka inzuzo uDadewethu walokho engiveze ingomeni nami ngithi hayi nje ngiyenza ngoba wasekhaya kanti kuzohamba kufikela ukukhula khona noma kuvela khona lento isegazini ngize ngifika ngiyimela kodwa nje mina ngangikwazi ngangazi ukuthi nje ngiyigoso nje makuthiwa kunomvalelo kunomemulo endishini kuzobe kuvumisa mina neyinsizwa ke zingifonela zingifakela imali ukuthi indoda ngoba ngingasebenzi kunomvalelo kuphi woza ndoda sikugibeze bengigibeze ngihambe kanjalo kodwa nje into engangiyazi ngangazi ngiyigoso ngoba namanje ngisho ukuthi uSaliwa yigoso mhlambe ngesikhathi ukhipha album yakho yokuqala kaMaskandi isasasa noma abathandi bomculo wesintu bakwamukela kanjani bangemukele kakhulu kuleyo album ngoba yasabalala kakhulu ngikhumbula ngiqala kuyikhipha kwakuwena Dadewethu MC nawe wethuka wazothenga iCD yami nangazi abasakazi oMC baphiwa mahala ama CD ngangiqala nje wena ukubona ukhipha imali unginike ukuthi ayithenga bangemukela kakhulu ngoba ngezana lento yasehlahleni mina emculweni ngizena lento yasehlahleni ziningi itayela oyifica phakathi thola kuthiwa qhulu wethu awubambi omnye umuntu nje owayekholelwa ukuthela umuntu ocula umgqumeni kuphela mina ngeke azawuthanda umculo wami noma kuzomthatha isikhathi ukuthi azawuthanda mina ngisuke nalento yasehlahleni ngafike ngayifaka estudio yafike yangena namanje futhi ngisahleli kuyona njengamanje ku-album oyikhiphile esibili mangabe ngaphosisi yesinto esithathu mhlambe bayamukele kanjani abantu lena ke iyamukele kakhulu ngoba ngithe ngisakhiphe ipromo ukuziqeshana zengoma ezu3 anginawo uTikTok
ngiyaphuza ukufika kulezi izinto ngoba angidlwelanga emfundweni ephakeme agcina ngapha okuningi kuthatha isikhathi kufike kimi ngibe ngithunyelelwa amavideo amaningi abantu belingisa ingoma zami kakhulukazi i-tattoo bengithumelela abantu ingakaphumi album ongithe ngililiza album nambe ngise ngukhuzanyana ngoba bese kunemali ebekiwe ukuthi nansi imali yama order obekuqala kule album okusho ukuthi ke isasa salibeningi kakhulu kule album okunye okwenze kule album sinokuthi thina abaculi singafuni ukuncomana nokuvumana ngaleso sikhathi makuthiwa nje nangu uluve usenza kahle ngithi ayimfwadubazane wenza kahle mhlawumbe mina ngenza kanjani ukuze ngikore kanje asikwenzi lokho so mina bengithi mangidlala mina ke nje mangidlala ngokujwayelekile izandla zayidonso kanje bese kuthiwa hayi vele uSaliwa iGoso uSaliwa akayiculi hit uSaliwa nje iGoso ngase ngikhuluma noNdoni ngathi Ndoni yabona ukuthi mina vele ngicula ushameni ake ngicule ingoma noma nje zu3 ngalento ekuthiwa icula abafana bacule lokazi ake ngicule ukuze wonke umuntu abe clear ukuthi kahle kahle uSaliwa uyakwazi ukucula kodwa okusegazini kimi ngempela ubuGoso and hit I last ihit nje kwafika enye futhi ngeke kuye ngamantombazana empini yikho ke ngihleli kushameni mhlambe ngizoya kumbuza nje uthanda uma personal anyana since uyiGoso zingaki intombo sothe wayishaya ekhaya wamisa nazo amaduku nje alobola makuthi ulobolile ngalobunzo lo December ulinda ibhonasi mathatha amaduku ngeke ngiyibaleke lezi embili ngokuhlonipha uthande sezikulona ngoba zenyula zashiza fika la ngathi siyakhona zasala kuqala kodwa nje amaduku mathathu engawashaya ekhaya babhakuzisa inyoni emhlophe yama nje inyoni emhlophe amalanda phe kwesibaya ngaphambi bangela phana kuqhawekazi bese ngiyakumagest ethu ngiyakubona la ufaka isijoni le isijoni saziwa ngapha kwamaphumulo mhlambe yini yenza ukuthi ufake le mvunulo efanelekile isijoni ngoba sejwayele ukugqoka insizwa lapha ngakithi makuthiwa mhlambe kuyimpahla noma kumemulo noma kunemicimbi nje khona kodwa ephathelene nesintu kungani ukhetha isijoni uSaliwa ke akayela umuntu onomona futhi akayela umuntu othi mayenza into enhle bese ihamba ecula nanokuthi into mayizokwenziwa insizwa iyayenza nje iphele lapho kodwa mayizokwenziwa intombazana izoyenza bese ihamba icula ke kubona icimela ke onomoyi kamantombazane siyazi isijoni ngisibuke ngasithanda einsizweni zakwamaphumulo ezibiza ngeinsizwa zase East eholwa yenye insizwa okuthiwa uJamlude akazwane ngale khabazeni ngasibuka ngasithanda kuthe emculweni khona umfana omncane okuthiwa uManyuso ngambona esigqokile ngase ngixhumana noJamlude kuyena umuntu engixhumana nathi ndoda lomsiko ugqoke ngenhla utholakala kanjani ngiyawuthanda wasiyangichazela kwasho ukuthi nginohlaka lami lapha uqizile ke izinto eziningi zizenza ndawonye sihlala eblocksini elilodwa lapha hostel sake sahamba ke sawusika kodwa nje isijoni ngisithande ngoba ngisibuke insizweni zakamaphumulo esami ke lesa ngisibolekile siyithumisile ke noqizile shothi nami ke senginaso isijoni sengiqishileke nebandla langale nanti iOMega esosomsende enhlondleni zokuxhumana ifike nobani OMega angazi mina mfowethu ngizalwa iOMega ivele ikhona nami nje ngisayiqoka ngikhumbula ngangishela intombi yakwandawo ngale lo molundi ngisafunda isikole ngisafoma ngaphucwa abafana bamkhize kwantu abankulu ngangibuya ngitshele bona uluve ke zalo ungamajola zalo mama ndawonye uyakhumbula nje uluve ngibuye sengihamba ngenyawo elome ngo2007 ngisafoma nje ngisangene ngisaba nje kuthiwa iAdo OMega nje ngazalwa ngigqoka nami ngayigqoka kuze kube manje futhi akekho ngizothi ngiyibuke kuyena ngoba lezi insizwa engithathe engizisikele isijoni ngihambe ngawusika ngoDecember ngiyibone isho ukuthi ithombe zigqokile ngayikhiphile mina iCD cover ithombe ziningi mhlawumbe bezu 18 zisigqokile iOMega ngathi mina insizwa zamaphumulo zona lezi insizwa zibiza ngeEast ngoDecember nge26 ngangade ngisuka eNtola ezithe kumele sibe ndawonye washo ukuthi ekhaya emndenini kunomsindwana omuhle khona mangabe zase zingikhombisa izithombe ukuthi hayi usalileke enkunzi ngoba ukuqala nami ukulandela isijoni ngisiqale ngoJune ngonyaka odlule ngaze ngasithola ke ngoJanuary okushuthi ke iOMega ngikhule igqokwa nami ngayigqoka kushuthi uyaphika ukuthi wena otrendise iOMega ukutrenda kusho ukuthini njoba kuthiwa isabalele nje laphana kunokuthi wena oyisabalisile since ukhipha iCD cover yakho ayisisabalale iOMega kade ngikhipha iCD cover ngiyakuphika yini lokho ngikhipha iCD cover ngiqondanise nedelela kaBrentwood okuyinto angazi noma ngathi ayingajwayelekile noma ebiqala kunzima ukuthi into uthi iqala ngawe emhlabeni wonke ngoba uyazi into enzeke ePitoli uyazi into enzeke eMpumalanga kusho ngamanye amazwi uyaphika ukuthi wena utrendise iOMega ngiyakuphika yini lokho uyaphika ukuthi ngidumise akazi ngaduma